Sibonani Mzansi, igama lami nginguzipho ngingowakwaZulu. Namhlanje ke ngilindele inkunzimalanga ye-artist, ngilindele uSikhumba umfokadubazana we-STS. Ngizokhuluma naye nge-album yakhe eqopha umlando kakhulu, esihloko sawo sithi Is It True. Ngiyazi ke bafethu ukuthi abantu abaningi sebeke bayibona. Phuthumani ke bafethu sondelani nizobuka lengxoxo yami phakathi kwami naye uSikhumba. Ngiyabonga. Samani Mzansi, igama lami nginguzipho ngingowakwaZulu from iZipho Zulu podcast. Namhlanje ngiphinde futhi ngavakashelwa enye insizwa la uSikhumba umfokadubazane odumile ke engomeni zakaMaskandi. Niyamazi ke nonke Sikhumba mfethu, ngiyakubingelela ngiyakwemukela, nawe ungabingelela wemukele ababukeli bethu emakhaya. Mfowethu Ndaba Ezitha, ngiyabingelela kakhulu. Ngeke ngisachaza. Yeah. Umfoko womhlaba ngokujwayelekile. Yeah. Cishe mase ngisho njalo nje isignature le eqondile. Wonke umuntu useyazi. Wonke umuntu useyazi ukuthi ngithini. Sikhumba, angifuni ukuthi sihlale kakhulu usixoxe ngoba mina nawe sijwayele ukuxoxa. Futhi ke nje nabantu sebeyakwazi Sikhumba kakhulu, ingoma zakho ziyadlalwa kakhulu. Sikhumba iphumile mfethu i-album. Yeah. Ikhona iyadlalwa iyatrenda. Mfethu usixoxele nge-album, usithini isihloko, ithini inhloso ye-album? Uma ngingalanda nje isihloko se-album sithi Is It True. Yeah. Yeah, so ke inhloso yami ngizothi nje inhloso yami ngokomculo. Yeah. Mina ngakho isizwe. Yeah. Yeah, ngakho isizwe. Nanokuthi futhi okunye ngifuna ukucacisa umculo kaSikhumba awakhi amaZulu kuphela. Yeah. Yeah. Ngathi nje emhlabeni wonke. Yeah. Ngendlela engibuke ngayo le album yenza ngakhona ngibona ithakaselwa izona zonke inhlanga. Yeah. Okuwukuthi umculo wami uhamba ibanga elide. Yes. Ufike nalapho engingazi khona. Yeah. Khona nalapho odlalwa khona engingakazi mina sebeyawudlala. Kodwa sebeyawudlala khona. Yeah, so nje ngathi i-album iphumile, title yayo Is It True. Angifuni uqamba manga, ngibona yenza kahle kakhulu. Yenza kahle kakhulu. Yeah. Nathi sibona yenza kahle kakhulu mfethu siseceleni. Ngibona nomdanso, nomdanso engicabanga ukuthi naba kwezinye izizwe bangibona bewudansa kakhulu, ngiyayibona ziyatrenda kakhulu. Mfethu siphumile i-album, yadlalwa i-album, wayizwa idlala kudlalwa ingoma zakho. Kuthini kuwe ngaphakathi mawuthi uyahamba uhlangana nabantu bedlala umculo wakho? Kuyakuthini nje kuwena njengomculi? Hayish. Akazi ngingathini. Khona into othi mawiqala ukhula. Yeah. Ungacabanga ukuthi ungakufike. Angithi khona abantu osekubabuka bephambili. Yeah. Ingqondo ingakutshela ukuthi ngelinye ilanga kuzobe kube uwena umuntu ozobe benezingoma ofica idlalwe efonini, idlalwe espeakerni, idlalwe econtainini, idlalwe esitolo, idlalwa ezitolo ezinkulu, idlalwa kuma tuck shop. Uqala uthuke na ukuthi hawu ivoice yami. Yeah, ngeke ngizwa abanye abantu bengibuza bethi yini mfana wenzeni uthatheni. Ngithi ke angazi kodwa ayengikwazi ukuthi isikhathi somuntu mase sifikile. So ngathi nje kakhulu ngiyabonga. Yeah. Kubalandeli bomculo nje bonke. Yes. Ngeke ngibonga bakaMaskandi kuphela. Yeah. Ngathi nje bonke. Yeah. Ayangifuna uqamba manga into abangenzelana kulonyaka ngathi bayangilaye. Usho nje mfowethu. Yeah, ngathi bayangilaye. Yeah, sengikubone kakhulu mfethu emcimbini eminingi kuma gigs amaningi mfethu lana mengisuke ngikhona la ngisuke ngikho khona ngikubona mfethu. Kuthini nje kuwe uma utholela ama calls athi kuwe Sikhumba Dubazane siyakucela ukuthi ube ingxenye yomcimbi othile? Kufike kanjani nje kuwena lokho? Ngithatha njengesibusiso. Yeah. Yeah, nguthatha njengesibusiso. Nguthatha njengokuthi uNkulunkulu khona ipage elisha. Yeah. Angivulele lona kulonyaka. Yeah. Yeah, so abantu bayazi ukuthi ukucula sicula silandela iziphiwo zethu. Kodwa futhi ke kube mnandi ukuthi ubone into oyenzayo ifunwa ngapha nangapha. Yes. Ukuthola ama calls abantu besiqasha. Yeah. Lokho kungenza ngikhuthale kakhulu, kungenza ngithi mhlawumpeni noma ngabe ngake ngaba nawo umuzwa. Yeah. Wokuthi mhlawumpeni ukucula into engaqondene nami ufuna ngiyeke. Yeah. Because uma usuke useza umzimo uyuza ukuthi mhlawumbe ufuna ngiyeke ngenza into ngiyaphoqa. Yeah. Kodwa kulonyaka kuvele kwakheka isithombe sithi fanele ngikhuthale kakhulu. So nokubona abantu ngifuna ukubonga kakhulu. Yeah. Angifuna uqamba manga abantu abathanda uSikhumba. Yeah. Ngiyabonga ngoba ngiyengibona even comment section social media. Yeah. Imicimbi engisuke ngingekho kuyona. Yeah. Ngiyangilibona igama lami livela bebuza ukuthi uSikhumba uphi. Yeah. Siyacela ukuthi nisifakele yena. So lokho ngeke ngize ngithathe njengento encane nje ngathi ukuyithola ngiqasheka. Yeah.
ngiyabonga kakhulu kubantu abasakhumbula igama lesikhumba. Mfethu ngiyabonga kakhulu, i-album inkulu kakhulu, angifuni ukuqamba amanga inkulu kakhulu, it is it true. Ngiyakhumbula nedlule yayithi Born in America. Ngiyidlalile nami kakhulu i-album imnandi kakhulu. Kodwa ngicabanga ukuthi leyo ngathi ibe ngaphezulu kakhulu, angazi noma imina noma ngoba intsha. Kuthiwa vele phela into entsha, kuthiwa imnandi. Ngifuna ukuchecka la sikhumba. Album inkulu injalo, usebenze nobani ku-album yakho? I-album le is it true? Yeah. Ngisebenze noStability. Yeah. Ngasebenza noGqoba. Yeah. Engineer bami lapha. Yes. Yeah. Producer my producer. Yeah. Artist ngazosebenza noBaba Somnandi. Yeah. Kuyo le ngoma ethi is it true? Yes. Ngaphinde ngasebenza noSabelo the Music. Yeah. Kuyo le ngoma ethi is it true? Ngasebenza noShengo wasehlala Nkosi. Yeah. Yeah. Kulezi ingoma ke engihlupha ngazo. Yeah. Yeah, ethi noma ungayivula yonke. Ngangikhuluma ngenhliziyo kodwa sebengihambela phambili. Sabuye sizokwenza enye ingoma ethi ungadlali ngami, soka lami ungadlali ngami. Ungale kahle. Ngiyongibone ngikulandela. Yes. Yeah, so ngathi nje abantu engisebenze nabo kule album akukho la sike sahluphana khona. Yeah. Akukho la sike sayithola singasezwani khona. Yeah. Ngicabanga ukuthi yikho nje. Yeah. Into emnandi ngami ukuthi angikubuzanga ukuthi wawusho ukuthini mawuthi noma ungayivula kanjani njanyana. Into emnandi nje ngami ukuthi inhliziyo yami nje unembeza wami uthi angibuzanga lutho. Ungayichazela nje wena mawubona ngathi khona la kusala khona kodwa cha mina ngibuzanga lutho. Kodwa ke into engifuna ukuyisho sikhomba mfethu kule le ngoma yakho mfethu lena ethi ke ethi ngaduma kabi ngaduma ngendlala. Engicabanga ukuthi yona ke impela ke mina ke nje uqala kwami nje ukuze album ngavela ngayithela kuyo. Mfethu ngathi hayibo kwenzakalani la? Ithini inhloso yale ngoma uthini message yayo kithi nje thina ezakhamizi noma abantu abasemakhaya uma uthi wangaduma ngendlala ngaduma ngokusokola ukuthini ngayo kahle kahle yabo nje mangayikhala masithi mbobo ngakelwane esithi sakelene ehlekise ngabanye umakhelwane mbobo makhelwane esithi sakelene ehlekise ngosizi lwami cishe ichaza into eziningi ngesikhathi esisodwa ngale yangoma ngathini ngiyakhuthaza futhi ngiyayala ukuthi umakhelwane wakho ndaba ezithi ukuthi wazi ubuze bakhe noma wazi ubuphandle bakhe kubo akusho ukuthi uma umbone ngena kini sekufanele ube nalento ethi kusho ukuthi uzocela ukudla la ekhaya kuzokwenzeka efike elambile ngempela kodwa ngeke futhi azakucela ukudla uma umuntu okhuliseke kahle uzokwazi ukuthi umuntu akaphume ekhaya engaphuzanga ngisho amanzi ngicabanga ukuthi leso sizulu sadalwa noma sakhandwa ngenhloso yokuthi ngelinye ilanga uyobusisa umuntu noma uyosuthisa umuntu ungazi wena ukuthi umkhiphe inkingeni enganani ngoba ungena komuntu engena kwaZulu noma engena kwaDubazana ngisuke ngingamazi noma udlile noma kadlanga kodwa ngesikhathi ngithi mfowethu uphuza nanka amahewu ngoba ufike kabe singakapheli lokho kuzomenza ukuthi athi ngayisiza ngeza uthola ukuthi usezoze yolala ephuze wona wena usazi isibusiso esisoza kuwe kusasa ngoba ngesikhathi ephuma kwaZulu uzophuma ethi wangisiza lo muntu ngesikhathi eshonje lelo gama lelo khona into zakhe izovuleka beyivalekile awulashwanga umuntu awubhulanga kumuntu welashwe ukuthi wena uyaphana welashwe ukuthi wena isiZulu uyahlonipha uma sithi isiZulu umuntu akaphuma ekhaya engaphuze ngisho amanzi kwakushiya ukuthi ufuna wazi kunabantu abangathathi intweni okuzothi mabefika emzini yabantu yenza isiqiniseko sokuthi noma ngabe uphuthi lodwa mnikeze lona umnikeze amanzi aphuza hamba lo muntu lo uzobe usumkhiphile enkingeni mnikeze okunye noma ungamuphi okunye kuphatha khona into ekuthiwa unembeza kubalekile ukulalela inembeza kuzongena umuntu ukupha umuntu something hamba usiyodla nezingane ekhaya kusho ukuthi uyahlupheka kodwa uzobulalela inembeza kuwena iqiniso lithi kuzokwenzeka umuphi kanti ngempela bekungekho so ngale ngoma ngithi ngaduma kabi ngaduma ngendlala ngaduma ngokusokola ngiyayala ngiyakhuthaza ukuthi ngicela abantu bafunde ukuphana ngicela abantu bafunde ukuhlonipha abantu umuntu umhloniphele lokho anakho umhloniphele nokungabi lutho kwakhe Mnandi ingoma yakho Sikhumba ngifuna ukuqamba amanga mfethu Sikhumba angifuni sande kakhulu ngamaningi Sikhumba umuhle ugqoke kahle ubani lokugqokisa Sikhumba kahle kangaka ubani lokuswenkisa kanje manje ufuna ukungenisa kwelinye iklasi kodwa asingene la ngigqoka iPA
yeah PA clothing brand Yeah. lempahla eyaseBergville Hey madoda. lempahla eyaseBergville Yeah. enye insizwa lapha yakwaMayaba Yeah. ya isebenzela lapha eGoli eduze neCarlton Center Yes. ya lensizwa ke ukuhlangana kwami naye kube istory ongasibuka sibe yihlanyana Yeah. lensizwa ngithinte ngiqeda ukurelease album le yakulonyaka Yes. ingithinta ku TikTok Yeah. evela nginbox athi ibhuti Yeah. sekunesikhathi ngikusaba Yeah. kodwa ngifuni ukusondela eduze Yes. so maye ngixoxela ngoba insizwa evulelekile wathi ngiqale ukukunaka mawuthi born in America ngaba nayo into ethi ngiyafisa ukusondela eduze kukaSikhumba Yeah. so naye ngokuthanda umsebenzi wami so mayise ngithinta kulonyaka wayesecela wathi eyibhuti ngicela ukugqokisa manje ngicela ukugqokisa yazi umsebenzi wakho ungenza ngibe nalento ethi ngizokhula mani mawungaku uthinta into zami Mfethu. so ngakujabulela ukuthi ngize umuntu ekhuluma kanje ngoba Yeah. umuntu akayiboni mayikhulu Yeah. so leyansizwa yangitshela ngezinye indlela ukuthi kushuthi kahle kahle mina sengikhulile Yeah. noma yayingangifundisa ukuthi fanele ngiyithwale noma ngiqhenye noma ngitshele Yes. kodwa wayengitshela ngenye indlela ukuthi kahle kahle Sikhumbuza ukhulile Yeah. so sasebenza lensizwa yangithinta ku11 emini Yeah. ngelanga yangithinta ngalo ngo2 Yeah. umuntu engangimthumele khona ngoba ngangitshela mhlawumbe iscam Yeah. umuntu engangimthumele khona impahla wangishuthela wathi nasezikini Yo. bayiphathisa zafika kimi sasebenza yangithemba nje leyanto Yeah. that's why nami ngingenamahloni ukukhuluma ngempahla yayo that's why nami ngifisa ukuthi abantu leyanto izobayeseke kakhulu ngoba Yeah. yakhombisa ukungethemba ingakazi ngibone sithe siqala nje sibonana naye Yeah. so mangiyegoli ngibuya nempahla Yeah. mangiyegoli ngibuya nempahla Eish. so ngiyafisa ukuthi abantu beyeseke leyansizwa kakhulu nje asibasupporteni abantu abazamayo Yeah. asibasupporteni abantu bakithi Yes. asingabi nayo lenkolelo ukuthi impahla Yeah. noma ngengibiza igama lempahla Yeah. kodwa singabi nayo inkolelo ukuthi impahla ileso zesiyoyilanda ezitolo lezi ezidumile Yes. lo muntu wangakini othungayo lo wangakini othunga amaphinifa Yeah. othunga impahla lezi ezinhle nje zokuswenka zokuhloba ngokwesiZulu nani nani asibesekeni Yeah. ibona abantu afuna sibeseke kakhulu ngoba nabo bayazama futhi ngenhlahla ibona abantu asibabona benza izinto phambi kwethu beyiqala phansi Yes. bezenze eduze kwethu bafowethu into enhle ilena yenzeke eduze kwakho Yeah. isiZulu sithi yonke into ufuna iqale ekhaya Iqale hlonipha ekhaya. iqale ekhaya Yeah. uma ungathandwa abantu bangakini Yeah. umbuzo kwabakuthi uzothi bamiyekelana bangakuthi Yeah. mina ngoba ngicula nje Yeah. uma kungathiwa abantu basolunda bangiphi le support abangipha yona Yeah. umuntu wasemsingi uzobuza ukuthi bamnyanyana abasolunda Yeah. owasenquthu ubuza ukuthi bamiyekelana abasolunda mayizo supportwa yithi Yeah. kodwa into engiyenziwa abantu basolundi Yes. lapho ngifuna impela ukuhamba nje ngibe personal Yeah. into engiyenziwa abantu basolundi iyenza umnikazi wale mpahla wangibona Eish. Mfoka Mayaba eBergville yayimfethu hayi ngeke uyashaya uSikhumba hlezi ke eje ka ukungizwa nje ngikhuluma ngempahla zakhe uhlale egqoke kanje kaningi la ngihlangana khona naye futhi impahla ezihlukahlukene ezinhleke futhi kanje mfethu umuhle kakhulu umsebenzi wakho siyabonga kakhulu sekathi bengakweseka abantu uthe uSikhumba udlala lapha ngase Carlton Center eGoli sekathi bengakweseka kakhulu abantu ngifisela inhlanhla Sikhumba mfethu ngifuna sigoqe uhlelo lwethu Sikhumba kunento eyayingihluphe kakhulu ke mina ke ngokomsebenzi wami ke ngiyangihlushwa indaba ye gender based violence ngicathi uyayi understand so ke ngiyangithokozela ukubona abantu abadumile bekhuluma ngayo mfethu la eSouth Africa sinama cases amaningi whereby sifelwa khona oma wethu odadewethu kulimala ingane kudlwengulwa ingane noma ngabe yini nje embi eyenzakalayo esuke iyukuhlukumeza kuhlukumezeka abantu besifazane kanye nezingane Sikhumba wena njenge artist eselelikhulu kangaka uthini umlayezo wakho ngendaba ye gender based violence lapho nje kafushane yeah laba ezithi uma ngingangena ngathi ayikho into ebhlungu njengokubona abantu ekufanele bevikele abantu yeah kuyibo yeah abenza abantu ekufanele basithande basethembe yeah beqhele kithi yes so lento ye gender based ngingathi nje bafowethu ngiyakhuza kakhulu yeah ngeke ngize ngande ngokukhuluma kodwa nje ngingathi ngiyakhuza bafowethu bantu besilisa yeah umuntu wesilisa kahle kahle uNkulunkulu wamnikeza into ezimfihlo yeah wamnikeza amandla yeah okuphatha noma okwengamela yeah kodwa akamphanga amandla okuhlukumeza yeah so ngingathi mina okwenzeka manje
bafethu kuyasiqela isithunzi samadoda yeah abantwana omama bethu osisi bethu yeah ngathi nje abantu besifazane bonke kanye nabantwana yes labantu mabebona umuntu wesilisa yeah bathi ngisafe yeah kodwa esikhathini samanje usuthi mawubona indoda ubaleke yeah ingane mayibona indoda zithi nangumuntu ziyabaleka yeah isizathu abantu besilisa sebebrandeke kabi yeah njengabantu abahlukumezekayo indoda isiyaziwa njengomuntu othi mayibona umuntu wesifazane yeah kufanele imbeke isandla yeah kodwa akusikho bafowethu noma ngabe ukone kangakanani uma uyinsizwa ukhuliswe kahle yeah noma uma uyinsizwa uyihlonipha uyithanda yeah noma ngabe ungaluphi uhlanga uma umuntu wesilisa uyithanda uyihlonipha Yeah. ufuna ukuhlonishwa njalo awukwazi ukubeka umuntu wesifazane isandla noma ngabe ukone ngaluphi uhlobo enye into engathi yenza amadoda egcine ethatheka kalula yeah ayifune indoda ikhuluma kakhulu yeah uzogcina amadoda hayi ngimshaye ngoba kade sengibona ngazuthi usengijwayela kabi hayi Yeah. ukhuluma izinto Ufuna engayifuni uwe omenze egcine ekujwayela kabi umuntu Yeah. wesifazane kokuqala kathukwa Yeah. oqala lokho ufuna sikwazi yeah umuntu wesifazane awumthuka awusho ukuthi fusekho umuntu wesifazane yeah ngoba ngesikhathi umthuka umfundisa ukuthi naye aphindisele aphindisele Yeah. into azoyenza uzogcina ekucreme ukuthi wena ama content phambene kuyona wena uzomthuka yeah useyawazi amagama ukuthi mawusuwakhuluma ethi usuke sezongithuka mayiseke kulomhlobo Yeah. ivesana kuthuka eqala yeah ngesikhathi esekuthuka wena usuzohluleka ukwamukela ukuthi wena umfundise Inhlamba. ukuthi umuntu uyathuka Yeah. usufuna ukumbeka isandla ngoba nakho yena engeze ukuba nawo amandla yes enye into enziwa yithi wrong uma ngixabene nomathandana wami yeah bese ngifuna ukukhipha isibhongo ngisikhiphele enganeni Yeah. of which is wrong ngoba ingane yazi yes nokuthi sigcine senza izinto ezizoba ukuthi izingane zihlukumezeke ngokomqondo yeah ukuxabana phambi kweingane yeah kwenza ingane igcine ihlukumezeka ngokomqondo ingane igcine ikhule yazi ukuthi makwe yentombazane nami mangikhula ngizomshaya umuntu Yeah. engizobe ngithandana naye Yes. ngoba ngibona ubaba eshaya umama ngoba kuyashawana vele uma kuyingane yentombazane Yeah. igcine ikhulile nento ethi nami umuntu ozobe eyisithando sami noma ezobe umyeni wami ngaleso sikhathi Yeah. nami ngizomethuka yeah nami angizukumhlonipha ngoba ngibonile umama ehlonipha ubaba yeah kodwa ubaba bemshaya umama yize emhlonipha ngoba. Yeah. So ngathi bafowethu ngaba ngale kokulanda kakhulu ngiyacela lento gender base ayinhle futhi Yeah. akazi zibe yinhle yeah futhi asiyibonanga kubantu abadala yes kudala into ebengiyithanda noma abantu ukuze abanye abantu bethi indaba ezitha ayaqala manje nakudala bekwenzeka Yeah. kodwa abantu bakudala bebeyihlonipha yeah ubunge kuyifica indoda ihudula umuntu emgwaqeni Yes. wesifazane ubunge kuyibona indoda igijimisa abantu egcekeni njengamanje abantu sekunalento ekuthiwa ukutrend abantu bafuna ukutrenda ngezinto ezimbi Yeah. eziyamanyala nezilihlazo yeah uma indoda umbeke umuntu wesifazane isandla uma indoda umsebenzi wakho ukuvikela bese ngicela ngithi nani abantu besifazane bahlonipheni abantu besilisa yeah ukuze nabo bengeze ukuyithola sebewela yeah esilingweni sokuthi begcine sebenza izinto ezirong kodwa Yes. noma yini eyenziwe umuntu wesifazane kodwa ayigugunyazi wena njengendoda ukuthi ngibeke isandla yeah ngoba wena unamandla okuvikela unamandla okuvikela hayi okushaya ngoba uyichaze kahle kanjalo sikhumba mfethu ngifisa ukuvala usikhumba uyatholakala yini kwenye zokuxhumana usikhumba utholakalaphi utholakala kanjani abafisa ukumqasha nabafisa ukumbona kanje emcimbini yabo benze njani njengo MTN yeah everywhere you go Yeah. yeah usikhumba uyatholakala einkundleni zokuxhumana ngathi nje kuyona yonke social media yes mawuthi nje sikhumba STS ukhona yeah ukhona yeah Facebook TikTok Yeah. Instagram yeah mawuthi nje sikhumba STS uvela vele uvela ngebrand eyodwa bese Yeah. ngithi ke ngokuqasheka siyaqasheka yes 078 953 yeah 9400 inamba yekhampani le yes ngenzela ukuthi umuntu noma kwenzeke bhala noma kwenzeke fona yeah kodwa nje inamba iqonde inkulumo yakho ukuthi iya kuyimanager yebo inamba sikubheka manager Nkosi yami abaningi kuyenzeka ke bebhale noma befone wesikhumba kuwukuthi Yeah. Nkosi yami ngiyaxolisa kakhulu inamba leyo Kambi, yeah. yami inamba Yes. yomphathi yeah ila nami ngikhuthama khona ila Yeah. nami ngilawulwa khona yes yes umuntu nje maye ngizwa ngithi ngisazokhuluma nabaphathi Yeah. noma ngimnikeza inamba ngizomnikeza leyo namba leyo ukuthi hayi asingaqedi yeah awuxhumane naleya nombolo sikhumba valelisa afuthu ngibonga ithuba ngitakiwe
ngidakiwe so kubenuzwa futhi ubotho kwesipace sekubo ngabe siyama ke manje ngabe siyabenuzwa ke manje so bafowethu ngathi nje bafowethu esizweni sonke South Africa yonke nasemazweni amanye alalela umculo kaSkhumba ngibhizi ke njengamanje mina ngisayisebenzisi le album le engisuke ngisuke ngilalela abaphathi noThikithi mabethu asenze nama content sifusha umsebenzi ngilalela bona kodwa angisayisebenzisi le album so ngibhizi manje ngikhandi yango nyako zami ngempela kusetshenzwa kusakhanya siyabonga into engikhuthaze kakhulu mangizwa abantu abaningi bethi album emnandi yonke ngathi kusho ukuthi into eyenzeke kube nje ukuthi yonke into mina ngiyiqala mina album nje mayiphuma selesikhathi sokusilunye umsebenzi olandelayo sube sekuyondini records mina ngisuke ngingasahlangana ngisuke sengibhizi ngikhanda okusha so nje ngathi bafowethu nonke esizweni sonke sengiphetha nje ngiyabonga ningadinwa yimi makukhona lapho engiphazama khona ngicela abantu bengiqondise ngendlela enenhlonipho angimphoqi umuntu kodwa ngimtreat ngendlela mina ngitreat mfowethu ngiyabonga kakhulu ngifisa ukuvalelisa kakhulu eNingizimu Afrika siyabonga kakhulu bekumnandi uhlalo Sikhumba umfokadubazane uSTS umfana wengoma enkulu kodwa ke siyabonga kakhulu asihlangane ngokulandelayo